Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abophe abasolwa abahlanu amaphoyisa eTshwane emva kwamahora ambalwa kubhombe i-ATM Carousel View eTshwane namhlanje. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_meet. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela abalisa abahlanu eTshwane eCarousel View emva kokusolwa ngokubhomba i-ATM. Labalisa kube ukuthi babanjwe neziqhumane kanye nemali ethelwe u-Inka bebeyibhombe ekhona kwi-ATM eCarousel View. Babe sebebanjwa nesibhamu esingekho emthethweni neziqhumane bese kuba iyona le mali ethelwe u-Inka okusolala ukuthi bayithole khona lapha ababhombe khona i-ATM. Ukulumela amaphoyisa kwi-province uLieutenant General Elias Mawela uthe kuqinisekise ukuthi abalisa abahlanu baboshiwe namhlanje emva kokutholakala nemali solakala ukuthi yebiwe noma ibhonjwe ekhona kwi-ATM. Abalisa ke kube ukuthi babekwe amacala okuzama ukubulala kanye nokutholakala nempahla entshontshiwe kanye nokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nelogroba ibhizinisi nokuphinde betholakale neziqhumane. Bafethu ke lezi indaba ijabulise abantu abaningi. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.